ngiyakhumbula ngikhuleka ngikhala umntanami wangizwa tshela uNkulunkulu umzima engibhekene nabo athi yabona laba bantu batshela ngoJesu uma bangakuzwa ukhuluma noNkulunkulu ngeke yila khona ngabona something eyehla ivela phezulu uma ethi lona bheka iTabernacle likaNkulunkulu lisebantu ngabona like a mall enhle ethi nathi we need to speak, we need to create yonke into oyifunayo speak powerful ngobeka ibheke namhlanje uyafa khuleke yo ngakhuleka ndithi mangikhuleka nje vele ngitshele kahle ukuthi namhlanje uyafa ngicela ungijoin ukhuleke kimi ngathi no ngizokhuleka kanjani kuwe ngingakwazi yabona yes uma ngisho njalo ethi hayibo uzofa ngathi mina ngifile yabona yabese iyavela inyoka enkulu. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele siphinde sibonke umusa kaMongcwele ohlale sihlanganisa malanga wonke. Siyabonga nje kakhulu. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Siyabonga nje kakhulu bazalwane, ama returning viewers nabo bonke abafikayo abasha. Siyabonga sanamkela nonke. Inkosi inigcine inibusise, niyakhomenta kahle, na like na subscribe. Siyabonga nje kakhulu. Even nane support enilethayo, lonke uhlobo lwe support siyabonga kuma channel members, yonke nje support bazalwane. Niyazazi nina inkosi mayinibusise ngelinye lamalanga nobona inkosi yonibonga ngalokho. Mhlambe manje ngiyebonakala konke enikwenzayo. Kumuntu oqalayo nje ke ukuhlangana nale channel, mhlambe bowudlula wathathwa itopic, ngizothi ungasashintshi, hlala nje kanjalo sothi siqeda la uyobusizakele ngoba lana nje sikhuluma umuntu kanye noNkulunkulu. Yilokho nje ngakusho nginibulisa. Namhlanje futhi ubuyile uProfeti uNomthandazo Mpanza. Ngiyazi abaningi nje bamthanda kakhulu siswethu, nami ngiyamthanda impela, sonke nje siyamthanda. Mayefikile siyazi ukuthi khona esokufunda, khona lokhu inkosi ekubekile kuyena. Before sekude akisimamkele. Amen. Siyabonga isikhathi sakho. Amen. Ngiyabonga baba. Ngibingelele futhi babukele emakhaya, saphinde sabuya. Yebo. Sabuya futhi. Yebo. Bafayo. Baphilayo. Amen. Yo, mawusho kanjalo ngikhumbuza wayisho leyo kwenye. Baze babhala abanye kuma comment ukuthi hayi abafayo. Baphilayo. Yebo. Ngoba ivangeli baba. Yes. Alikitazi. Ngifunde into ethi uNkulunkulu akamncenga umuntu. Yes. Khetha ukuphila nomkhethu. Uyasichuzela. Yeah. Yabona? It's optional. Ukuphila intando kaNkulunkulu, it's optional. Yes. Uyakhetha angiyifuni le. Hayi kunzima mina ngifuna ngapha. Akanandaba. Yabona? Akanandaba. Kodwa nje uma kusa abantwana yanekhaya, yabona? Amen. Ngoba uyalazi pain elingaphi ya ukuthi ayisoze sikwazi ukumelana nalo.
Yes. Yabona. Amen. Kodwa akakwenzisi ngenkani. That is why ngithi abafayo Yebo. baphila Baphilayo. Yebo. Amen. Amen. Hayi, ngempela kunjalo, iqiniso. Nawe njengobulana nje uzikhethele. Wathi ngizoshare ngoba ngiyakholwa nginabafowethu nodadewethu baningi all over okufanele basizakale. Siyakurespecta nje ukuza kwakho. Mangithi abafowethu bangathi omama no baba thina sibala ngaphandle. Hayi ngisengifake nje wonke umuntu wonke even no Sunday school singabafowethu nodadewethu bese kuhluka ngeminyaka ke nokuzalana bathi ke nje siyabonga kakhulu. Amen. Angazi namhlanje siphathele ziphi kodwa ngiyazi zikhona ezizosiza namhlanje. Kodwa okwanamhlanje Yebo. kucile kakhulu yazi uNkulunkulu unesikhwele baba. Yes. uNkulunkulu akayithathi futhi into yomuntu. Yabona? Okay. uNkulunkulu uthembekile. Amen. uNkulunkulu udinga ukuthi sethembeke. Amen. Sesikholiwe masithembeke. Amen. Sesibusisiwe masithembeke. Yebo. Injalo nje into. Ukuthembeka. Ukuthembeka kakhulu, ukuthembeka. Yebo. Yo, yabona ukuthembeka. Khona izwi eliku Psalms. Elithi simane siyasho thina umsizile lo muntu kodwa akabongi. Yabona? Yes. Uthi uNkulunkulu mangi-introduce kanjalo indaba yami ethi mina isibusiso sami sila khona bangakubongi abantu. Yebo. Ngithini babshabanga uma unginikeza something ngingabongi ngendlela o-expecte ngayo. Okay. Isibusiso sakho silapho. Oh. Yes. Mina onikeza wena something. Yes. Wena ungabongi mina. Ngicela u100 babshabanga. Yep. Uyanginikeza noma ubona isidingo empilweni yami ne? Oh. Then there's a gap. You cover that gap. Yes. Manje usungibona mina sengihambela phezulu yabona. Okay. Inhliziyo yakhe ithini akabongi yabona. Kodwa unje ngenxa yami uyayibona lento. Lithizwi in the book of Psalms isibusiso sami silapho khona abantu benza njani bangakubongi. That is why ethi uma lesi sipha lesi singapha senze njani singabongi. Singazi lutho. Singazi lutho. Yep. Ngoba uma unginikeza something Oh. ngiyabonga ngisizwe usibani ngiyabonga na into yazi wangisiza ukubabshaba nginangu 10 rand ngiyabonga ubese uyakhukhumala there's no blessing. Oh sengiyakuzwa manje. Okay. Ungakhala ukuthi akabonganga kwathuleka nje. Silapho ke isibusiso. Silaphi isibusiso. Oh, okay. Umsizile lo yamuntu mhlambe. Yebo. Ufike esontweni angenalutho. Yabona like uJesu uthi wangibona ngilambile. Wangibona ngihambaze ngomile yabona. Yebo. Usumsizile nangunomthi usephumelele. Khuluma ngabantwana bakaNkuluNkulu. Yebo. Awukwazi awunalo ilungelo lokuthi unje ngenxa yami akabongi ngaso sonke isikhathi kufuna ngenze njani ngikhothame kuwe ngoba wena usizile. Ibhlungu inhliziyo kaNkuluNkulu ngaleyo nto. Oh yebo. Yeah. Ibhlungu inhliziyo kaNkuluNkulu. Yebo. Mangicale kahle. Amen. Uyakhumbula ngisho ku part 1 ukuthi impilo yami yayinzima. Yes. Ngangisebenza kodwa fika ukuthi amandla manje semancane iholo manje alisekho enough. Amen. Yakhulekela abantu bayabonga Nkosi yami bambonga uNkulunkulu wenza imangaliso up until uNkulunkulu angisiza ke. Yebo. Ngale siya story lesiya part 1. Yes. Okay uthi mangisizile uNkulunkulu ke akubanga lula futhi. Ngisizakele kodwa akubanga lula. Ngiyakhumbula ngaqala ukukhuleka kuNkulunkulu ngifuna umsebenzi alright. It was 2018. Ifasta ngikhotha ama scriptures nikela yabona. Yep. Menza yonke into. Amen. Imphilela uNkulunkulu ngimethemba. Angawutholanga umsebenzi. Kwafika isikhathi la khona ngithola ama connections kaSathane. Futhi kumele ngidize
ngaphiwa nje imali Hey, ngidize ngithola umsebenzi, it was 15,000. okay. Ngadiza nje ufuthi wahamba nje u15,000, so simple. Impela kwakubiza. Yes, kwakubiza ukuthi ngikhiphe u15,000. Yebo. Angithi impilo isithi manje usuzothola impilo yakhe izogucuka manje. Yebo. Futhi usathane nje angithi uyathanda ukuzenza ingilosi yokulunga. Mawuthola nje u15,000 angabhadala. Bangipha nje yabona abantu babelokhu becoverisha ihlazo lami. Omunye wabo nje usewashona. Yeah. Hayibo ngalinda. Wafika iCovid la distracteke uhlelo. Hayi tata uShaba ngalinda kwaze kwafika isikhathi ngarealize ukuthi manje ngidliwe. Eish. Ayikho lento. Ngabiyela kuNkulunkulu yazi. Eish. Ngamkhumbula uNkulunkulu. Ngangikhulekile futhi kuye nethi ngoba uma ukhuleka kuNkulunkulu noSathane naye ulama. Uyezwa ukuthi khuleka uthini. Khuleka uthini? Okay. Manje alethi plan ngeUSathane. Ngibiyele kuNkulunkulu. 2021 hayi 22. Yebo. Ngibiyele uNkulunkulu ngiyokhala Nkosi. Manje ngangithembile, you disappoint me. Mangcwele, you disappointed me, you have failed me. Khala kuNkulunkulu. Yebo. Ngangithembile. Uke wabona ukuthemba ufakaze futhi. Eish. Ukuthi he has done it again. Nkulunkulu sevele wakuphinda lo. Yey, ayikho yonke nje lento babushabangu. Hey. Jo ngikhala kuNkulunkulu ngiyakhala Nkosi. Jo uNkulunkulu. Yebo. Bangenzele phansi manje. Nanoma usubafuna abantu efonini abasekho. Hayi nje vele ayisazani seyimi nje nestress sami. Eish. Eish. Uke wabona ukuthatha impilo yakho uyibeke lapha. Eish. Sekufuna manje uphinde uadmit ukuthi no, awukho lapha. Uselapha wena. Yo. Hey, kube nzima ke ngikhale kuNkulunkulu. Ethi uNkulunkulu mamela ke wena. Mina ngiyithatha into yomuntu. Okay. John. It's John chapter 10. Ongangeni ngesango. Uyisela. Oh. Yes. Ethi ongangeni mina ngiyisango mina. Usho njalo uJesu, ngiyisango. Yes, isango lezimvu. He is the sheep gate. Ungena ngaye, uthi ongena ngami uyawuthola idlelo. Yabona? Amen. Ethi nginezinye la phakathi la. Phakathi esibayeni la. Akuzona ezami. Yabona? Ngingumalusi wezimvu. Yabona? Ethi ongangeni ngami. Ojumpayo angene phakathi. Ngiyambona la. Yabona? Noma ngadla kube mnandi la ngaphakathi kodwa ngazi kahle ukuthi akangenanga ngani ngesango. Nkosi ngikuzwa mina. Yebo. Nikhiphelana imali nithi nifuna ukuphila. Back to square one. Ethi manje njengoba wena ubuyothenga lo yamsebenzi. Ubuyiqamba manga ume phambi kwebandla. Uthi uNkulunkulu ukupha umsebenzi. Angihlangene nayo mina lento le. Angilonisela mina ngiyithatha into yomuntu. Yo. Jo kube nzima. Manje sengicela uqolo kuNkulunkulu ngoba mina bengibhizi ngimblame uNkulunkulu kana akahlangene nayo le nto. Akekho kulento. Can you imagine? That is why ngithi ithinta ukwethembeka le ndaba le. Can you imagine bangaka abantwana bakaNkulunkulu aba successful? Abangena emisebenzini. Abangena emisebenzini. Baphila kamnandi. Buwes ke babushaba ukuthi they are offering. Futhi bakhipha izishumi zabo zithe caca. Ngisho umfundisi ebona iphutha ngeke alithinte ngoba uyabona ukuthi hey iyangena. Kodwa izulu lona lithi ongangeni ngesango. Yo. Hey. Yabanzima. Manje sengicela intethelelo mihla le. Uke wabona urecruite nabantu abatshela ukuthi hey kuyaphilwa lapha. Ucelele naleyo mphefemulo intethelelo. Uqamba amanga wena. Yebo. Wa recruit abantu ngapha ukuthi hayi kuyaphileka. Yo.
So uyabona ukuthi kunzima kanjani. kakhulu. And yonke into babushabanga isezwini. Isezwini. Jo, Qinisile. isezwini. Wanginikeza nje lelezo. Ngempela. Ngoba baningi abangene ngezinye indlela. Hey, baningi and they are successful. Asikho isibusiso even naku offering uNkulunkulu, you need to repent. Yep. Yabona? Ngoba yes unikele kodwa akumthokozisi uNkulunkulu. Kuyawenza umsebenzi kodwa uNkulunkulu yena. Uyayibona le? Akajabuli. Yabona ifoundation babushabanga inamandla. Kakhulu phela foundation. Foundation inamandla. Kuke kwaba namadoda awu2 ne? Yes. Akhela it's Matthew chapter number 7. Akhela up edwaleni. Oyedwa wakhela edwaleni. Yabona? uNkulunkulu ufuna sakhele edwaleni elinguJesu. Amen. Noma kubiza kanjani ngisho ulambe kangakanani yakhela edwaleni. Ngoba umulapha edwaleni akukho nokodwa okuyakususa lapha. Amen. Funa wakhele kuye. Yebo. Yabona? Yebo. Ufuna senze nje yonke into. Ngendlela yakhe. Ibenzima impilo. 2023. Kushubile. Kwakushube ngenye indlela babushabanga. Uyakwazi ukuhola babushabanga. Ungabi nayo imali. Ungumntana kaNkulunkulu. Uyasebenza every day awulovi. Yebo. Uyasebenza. Kodwa imali awunalo ngisho isenti leli. Kubonakala ke ukuthi yabona kunzima. Ngiyamkhonza uNkulunkulu kodwa impilo yona. And futhi ayikho lento yokuthi ngihluphekile uma ngiphuma la ngaphandle. Abantu nje babona umuntu onemali ngoba bayacela. Uyabona? Ngiyathanda futhi nokubiza abantu, sinenkonzo. Uyakhumbula ngithi sinenkonzo. I remember ngibiza umunye umama, sinenkonzo. Siyakhuleka ifika sine night prayer, yabona? Umntana kaNkulunkulu futhi naye. Uyamthanda. Lafika izwi kimi. Yabona uMongcwele. Wafika nje wathi mamela la wena. Loya muntu lokubhiza uphokumtshela ukuthi makeze azokhuleka nawe. Yeah. Uyangazi loya. Uyangizwa? Uyangithanda futhi. Kodwa into angenayo. Imali. Akanayo imali. Akanako ukudla. Akanalutho. Njengoba wena umtshela ngami, uyangazi loya mina. Nkosi anginayo nje nami. Athi unemanga. Unayo. Yep. Angithi mina ngiyasebenza. Yep. Akasebenza indawo lo yamuntu. Yep. Yabona? uNkulunkulu babushabanga uma ebusisa umuntu whether umsebenzi noma ukuphi igwinya leli elilodwa akakuphela igwinya ukuthi bakushayela izandla ukuthi wena udla amagwinya no. Okay. Uma akuphe u10 rand ubusisila ngithi ngo10 rand. Akakubusiselanga ukuthi bazi ukuthi wena uno10 rand. Yebo. uNkulunkulu ukusizele ukuthi wenze njani usiza abanye abantu. Amen. uAbraham noSarai bahlala isikhathi eside. Amen. Bangabathola abantwana. Amen. Nangu Isaac usefikile. uNkulunkulu ufuna yena lo Isaac. Ayibo kanjani uNkulunkulu ngiphucelana? Akamphuci. Kodwa angithi uNkulunkulu manje usevule isibeletho manje. Amen. Yayibona? So uyisho ukuthi into noma angathatha uIsaac uNkulunkulu ngoba khona omunye olandelayo. Amen. Yayibona? Akakunikezelanga lento ukuthi uIsaac, that is why uAbraham waqonda indlela zikaNkulunkulu wamthatha uIsaac. Nkosi uma kusho wena ngiyamnikela nawo. Nakho ke. Ngifike ngingenalutho mina la. Akunandaba ukuthi I've been praying, I've been asking. No, kodwa nako ngoba sekusho wena Nkosi mthathe. Ngiyenza lento ngifuna othi mangiyenze. Ukukholwa lokho. Ufuna bona uNkulunkulu. Yebo. Ukukholwa nokwethembeka. Yes. Ngoba lithi konke kuyawudlula kodwa ukukholwa, ukuthemba nothando
Yes. Yabona? 3 things. And Yeah. ebandleni usathana umelene nayo lento le. Zo 3. Yabona? So, Nkosi ethi unamanga unayo. And ayikho kodwa isizathu sokuthini ngiyasebenza ngizohola lo yakasebenzi. Eish. Noma sithi kuphela inyanga akazi ukuthi ukukhuluma ngani. Eish. Yabona? Yebo. Ngiyathemba abalaleli bayayizwa lento. Yebo. Moya ongcwele siza. Amen. Ngiphinde uNkulunkulu ngisho angakwenza ibillionaire. Akenzela ukuthi waziwe Yes. ukuthi uyibillionaire. Amen. Wenzela ukuthi usize abanye abantu. Amen. Ngikhale uNkulunkulu wami. Ngithi mangilele angikhombise ilist, yabona? Okay. Ilist, igrosa. Yes. Angikhombise uNkulunkulu. Ngiyakhala. Manje ngenze isivumelwano uNkulunkulu. Nkosi ngicela ungangithathi ingakaphelanga inyanga. Anginandaba nokufa mina ngoba ngiyazi ukuthi vela sibuyile la. Kodwa Yes. Nkosi ngicela ungangithathi Yebo. ingakapheli inyanga ngoba manje ayikho imali engingayithatha manje. Ngithi Uthi yomnika. ngiyomnika. Wathembeka uNkulunkulu. Yebo. Wathembeka uNkulunkulu kwaphela inyanga ngayithatha imali yami engasho lutho kodwa ezulwini yayisho. Yebo. Ngayithatha ngakhala ngempezi ngakhala hayi ukuthi ngikhipha ngoba ikhona enye Eish. anginayo enye futhi akukho nala ngithembele khona babishabangu Yo. kodwa ngoba uNkulunkulu ushilo Yebo. ngayithatha ngahamba ngafika kuye umama lo ngathi ngicela ukukhuluma nawe umama othanda ukukhuleka kakhulu Yebo. thole akhuleka vela afunda iBhayibheli ngathi ngicela ukukhuluma nawe ngasisho istory sami Yebo. ukuthi ngicela uxolo ukuthi ngakhuluma nawe ngathi uMongcwele wangiblame wangihlulela ngenza isivumelwano noNkulunkulu ngathi ngicela ngibekezelele ngiphile kuze kube nginamhla ngathi ngilethe na i-envelope babishabangu sakhuleka nomama sakhala yabona indlela esasikhala ngayo Eish. ngangikhuluma izilimi engingazazi ngangicala ukukhuluma ngazo zaphelela khona lapha Yo. kanti uNkulunkulu uyayisiza nami impilo yami Oh yebo. uyayisiza nami impilo yami ngathi noma uma ngifika endlini ngathi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungenze ngaligcina izwi ngakhuleka ngabonga kuNkulunkulu ngabonga kuNkulunkulu. Can you imagine umntanami akayitholanga indawo evasithi urejectiwa kodwa kwathi the next morning Yep. umntanami wathola indawo. Wow. Ukuthembeka kukaNkulunkulu. Hey ukuthembeka. Umntanami wathola indawo wathola yonke into babishaba. Hey. I mean yonke into. Yebo. Bemfonela. Euniversity abayenzi lento ukuthi bazomane befona. I remember ngathi bebefona kwe6 ne bafona nginaye ngoba bacabanga ukuthi mhlambe mina ngimenzela phansi bathi sicela ukukhuluma noSibanibani ngathi mina nangamnikeza ifoni. Yebo. Wabatshela ukuthi usendleleni uyeza. So ngayiconda lento uNkulunkulu akafuni ukuthi bakushayele izandla. Yes. Hey no akayifuni lento uNkulunkulu. Yo. Ngichubeka kuleso simo. Yebo. Hayi ukuthi nje kulunga ukuthi umntanami uyahamba kodwa mina solo kunzima. Yebo. Hey kunzima abuye omunye futhi siyombekela umkhuleko. Masimbekela umkhuleko mangifika endlini athi uMongcwele uyamazi lo yamuntu eniphuma kuyi ukuthi akagudle. Hayibo. Bena umkhulekela ukuthi uyagula kanjalo ngaleso sikhathi. Uyagula vele. Kodwa uthi uMongcwele akagula. Physically solo yamuntu uyagula. Futhi ukugula ukuthi angafa manje. Yo. Right? Uyazi ukuthi uNkulunkulu always ubona the root ne. Yes.
akaboni isithelo lesi. Yabona? Yebo. Uya empandeni uNkulunkulu. That is why esho kuJeremiah ethi ngikumisile to uproot. Yabona? Oh. Ethi loya muntu loya udinga imali. Uqakekile. Udinga nje imali. Unika imali. Yebo. Hayibo. Okay. Sure. Yeah. Ay ngiphinde ke ngikhuleke ngithi Nkosi ngicela ungilinde kuphela inyanga. Yebo. Vele kuphela inyanga ngimfonela umzalwane ngicela sihlangane ngifike ngimnikeze ikhadi lami. Hayi ukuthi nginayo babshaba. Yebo. Ayikho. Ayikho lokuthi ayikho. Kodwa isizathu ukuthi mina ngiyasebenza. Uyazi uNkulunkulu noma ingangena iphinde iphele namhlanje kusasa. Yeah. Month end iyabuya futhi. Loya uhleli phansi. Uma isombululo ukuthi aye komatshonisi uzobhadala ngani? Hey. Yeah. Wena uyafika la umtshela ngoNkulunkulu. Eish. Othembekile. Eish. Uyaphuma uyovula ifridge. Yabona? Eish. Fika endlini yena. Ulokhulambile yena. Hey. Yebo. So kungena kanjalo ke ukugula ne. Ingakho ethi akagule. Yeah. Yo. Nike imali. Engekhoyo futhi. Yo, kube nzima futhi. Yazi kunzima. Yonke lento yenzeka kunzima. Yebo. Nkosi, why is it so difficult to save you? Ish. Yabona babshaba ukuthi ngimncane kanjani mina. Yebo. Yonke into uthi uyayenza uMongcwele athi no. Kodwa uyababona abantu bayayenza. Bayavutha be. Wena yonke into uthi umuthi awuthi ngithi uMongcwele athi no. Because why is it so difficult? Ngiyakhala. Ngikhala nje ngiyemsebenzini. Ngilate futhi. Eish. Ngiyageza. Ngiyakhala. Uyabona babshaba ngiyakhala. Eish. Yebo. Hayibo avela shayela. Yabona ukuqabanga kwakho kufana nokuthi uyakhuluma. Ethi nomthandazo ngisabela. Ngiyageza naye. Athi uyakhumbula wena uka grade 12. Right. UMongcwele wazi yonke into. Ethi ngiyakhumbula. Ethi uyakhumbula ukuthi kwakune center yama comments ye history ne physics. Ngithi mina yebo ngiyakhumbula. Ethi odokotela bayaphuma esenteni ye history. Umuntu ofundele. No. Yeah. Ngithi mina no. Athi engineer. Ngithi no. Abese ngibuza ke. Ngithi mina hayi ku history kuphuma abameli nani. Ethi kuma comments ke. Ngithi hayi labo ama accountant basebenza ebank. Athi mamela. You are on your own spiritual center. Never compare yourself with anybody. Oh. Jo, ngajabula manje. Sengijabula ukuthi Nkosi ngiyabonga ukwengelapha angisana ndaba ke naleyo nhlupheko mina. Sengiyazi ukuthi manje ewe ngiyaphekwa. Yo. What an answer. Yo, what an answer babshabangu. Yo, ngithi uma ngibuya ntambama aphinda ngitshela gcizelela uMongcwele ukuthi usesenteni yakho your spiritual center ungalingi nje usicompare nabantu. Yes, ngikufake esenteni yakho lo umbonayo nayo kweyakhe center. Ungathi wena ufunda physics. Ufuna ukuyoshaya umshini ithili. Ay, yeah. Silindo so science lapha. Silindo dokotela, ama engineer lapha. Yebo. Yo, ngajabula angisena ndaba. Ayiwanaki uJesu wami yena uzopholisa. Bengasanaki. Yebo. Wabuya ntambama wanginikeza izwi Matthew chapter number 5 ihlupheko yalolo suku yanele lona. Yes. Noma ngilala ngingadlile namhlanje kodwa okwanamhlanje nakusasa uma ngivuka ngicakekile. Hey, enough leyo nhlupheko. Hey. Awuhlupheki kodwa namhlanje uhluphekile.
Yebo. ngilala ngingadlile namhlanje okwanamhlanje kuphela kusasa uma futhi ngivuka akukho lutho Stilo kwangalelo Okwanamhlanje. langa futhi yebo. Oh, qonde lento hey bayi. manje sengiphile ezwini Yebo. yeah Hey. as hard as it was kodwa ngiphile ezwini uke wabona uthi umuhola ubeke u600 owe Yeah. transport Yeah. ubalo uzocela ngo10 rand every day manje into isiyaziwa ukuthi hayi lo yasisi oma lapha kule ndawo uyacela abuye uMongcwele thi why uhlaza igama lami why ungihlaza uNkulunkulu akafuni sicele bantu Yebo. akafuni wangitshela uMongcwele ukuthi why uhlaza igama lami Yebo. why ungihlaza nomthandazo ngikhale Nkosi ngenze njani athi ukwazi ukuhamba wena mawungenayo imali why ungahambi 3 km ngikhuluma ngo 3 kilometers every day babshaba ngangihamba mina walk Yebo. every day Hey, ngihamba ngiyenza sho ukuthi ekseni ngiyagibela kodwa ntambama uzobuya uwalk. ngiyawalka Yebo. bethi awuhambi namhlanje bathi uyabangaza ukuthi ngihlalaphi ngithi anginayo imali bathi yo awunayo imali wena uma bengibheka babona imali mina anginayo futhi ngikhuluma ngenhliziyo emhlophe anginayo uma bengithanda bazongiphi lift kwenzeke futhi ngingayitholi kwaleyo lift phela iviki lonke ngihamba 3 kilometers ngiphuma emsebenzini Yo. phela iviki lonke lelo ugibela umuye emsebenzini ubuye ntambama ethi uNkulunkulu ungaceli Yebo. yo noma lishiza uthi inhlupheko kodwa umzimba wona uyasho uthe wena Yeah. wena uyasafara Oh. ngiyakhumbula ngikhuleka ngikhala umntanami wangizwa tshela uNkulunkulu umzimba engibhekene nabo athi yabona laba bantu batshela ngoJesu uma bangakuzwa ukukhuluma noNkulunkulu ngeke Yo, wayekuzwe kahle ke ngeke bamthatha uJesu wakho Yeah. ngoba kunzima Yo. ngiyakhumbula kwakumhla ka6 August Yeah. ngiholile babshaba anginayo ngisho usheleni Ish. usheleni lo anginayo 6 uyofika nini 28 Oh. Hey. Impela kusese eli kakhulu. anginayo ngisho leyo ukuthi kufuna ngigibele manje ngemsebenzini ngageza kahle thi Nkosi ngicela ungibone Yebo. ngoba umlenze lo awufuni awusafuna ukuhamba nje ayithi thambo la cracker Okay. alisengakaphiliswa by then okay so ngihambe uma ngifika estation akhala azingavala amehlo Nkosi angale kuthi ungibizile angilala ubizo uNkulunkulu wami Yeah. kodwa isimo engibhekene naso manje sidinga imali Yebo. athi Mongcwele ngicela ungamane ungikhumbule ngomsebenzi for 5 years manje ngisebenze nje ngiphume kuyo yonke le mess ngoba angikwazi ukucela ebantwini Yebo. angikwazi ukucela kunzima Eish. ngesinye isikhathi kobiza ukuthi ngithathe i-credit card yami ngilinda abantu eshop baswayiphele banginikeza ucash Hayibo. ngoba awukwazi ukutshela abantwana bakho ukuthi imali awunayo Eish. akukwazi ukuthi kuphela impuphu endlini uthi imali awunayo bathina abantwana ngoba uyasebenza Eish. bathi Nkosi ngicela umali ngikhumbule for 5 years ngilala ubizo uNkulunkulu ngizobuya futhi ngisebenze Yebo. babshaba ngiyakhala ngabona sekuma itaxi lapha phambi kwami yakhala ngathula ngasula inyembezi
ethi ubhuti awuye emsebenzini ngithi ngiyaya Yebo. ethi why ungagibeli why ungamisa itaxi ngithi anginayo imali yokubhadala ethi why ungagibeli manje ngoba ngikumele ngigibele Yebo. uma ngigibela ngibingelele eTexini ngihlale phansi kunzima ukuba unomthandazo Eish. uyazi manje ingcondo yami ithi ngoba ungigibelisile ngemsebenzini ngiyobuya ngani iyawo lami libhlungu angikhoni ngisho Yo. angikwazi ukuwalka bhuti lo ngithi mangehle eTexini avela khipha imali thina 20 rand uma uyizogibela uthi ngiyabonga Yeah. fike etoilet emsebenzini ngakhala athi Nkosi ngiyabonga qinisile ukuthi ihlupheko yesuku yanele lona ngifikile emsebenzini Yebo. ngizokwazi futhi ukuphindela emuva ntambama uma ngifika ngangimthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ngimthemba ngiyadumisa the whole day ngiyadumisa ngifike endlini hayibo impilo imnandi uma sengithi ngifuna ukulala lithizwe namhlanje ungalala embedeni yabona Yebo. ngivele ngimamela uMangcwele ngidonsa isponge ngibeke phansi uma ngithi ngibeka isponge lithizwe fasa iduku ngifasa iduku angizange ngalala yasingalelo langa Yebo. khumbula ukuthi ngicela uNkulunkulu ukuthi ngicela mana ngikhumbule for 5 years ne Yebo. manje ngifundiswe ngikhuleka ngifundiswe ukulala nje ngolala mhlambe manje ukora 2 ne uma ngithi pha u10 to ngilale nje u5 minutes Impela. kwenzeka ukuthi ikhona izwi angazi ukuthi likubani lelithi bheka nanti ithebenekele likaNkulunkulu lisebantwini Oh, yebo. okay before ngabona ngiphezulu emkhathini phezulu Yes. uma ngilapha phezulu kubekwe amatafula awu2 namafile khona loya muntu uvele ngaphansi akavelanga ngapha usithwe yifu Oh, sekhona umntana omncane waye 5 or 8 years so kodwa ugcoke njengabantu abadala faka ibhuku lakhe elikhulu nje kahle njengama brainwood wafaka ishirt wafast band kodwa ngiyambona lokuthi akuyena umuntu omdala umntana kodwa ugcoke into njengomuntu omdala oh. lithizwi lapha kulosithekileyo na umsebenzi wakho nomthandazo uyabona esikoleni ngibekise angeke ngisho ukuthi exactly umsebenzi wami yini Yes. yabona esikoleni angithi kune HOD Yebo. kune kune vice principal mhlawumbe no principal mina nginikezwa leya position engaphezulu ngathi no angifundile nje mina bathi angithi wena ubuloku ukhala emhlabeni ukuthi ufuna umsebenzi sesulethile ke umsebenzi wakho lo ngathi no angifundile mina lo msebenzi udinga ama qualification kanjani ngabala wathukuthela loya uma ethukuthela umntana nangu uyasiza athi nomthandazo ngize lapha mina ngithunyelwe ukuzosiza wena ngikufundise ukuthi uzosebenza kanjani ngathi mina even so kodwa this position no ngicela ukucala ngale iposition yabona le engaphansi then ngize ngale engaphezulu wajabula loya osefini wajabula wajabula yebo ngaphapha ngibonga ukuthi inkosi sengiyasebenza sengiyasebenza yila khona ngabona something eyehla ivela phezulu uma ethi lona bheka ithebenekele likaNkulunkulu lisebantwini ngabona like a mall enhle yakhiwe ngegold iza yehla yafike yalenda phakathi
kimi ngangena phakathi eroomini lami lalilihle linama tiles ngicleana Yebo. kanti uNkulunkulu mangikhala 2022 wangitshela kahle athi mina ngiyithatha into yomuntu lawa ama position ukuthi ba ubona ama post then uyokhuleka wena umntana kaNkulunkulu khulekela ukuyongena lapha akayifuna uNkulunkulu athi you need to create your own vacancy. Okay. Athi ngoba laphiyana uSathane usuke seazi ukuthi uzofaka lo bazombamba ngento ethile nento ethile uyabona. Okay. Usuke azi lapha ukuthi they will bypass everything uyabona. Athi mina ngifuna ukhuleke. Ukhulekele amathuba womsebenzi in the beginning yabona. Right. uNkulunkulu wathi let there be wanginikeza Genesis. Yebo. We need to create God wadala wakhuluma kwaba khona ethi nathi we need to speak, we need to create yonke into oyifunayo speak. Powerful. Athi lento yokuthi nizobona ama post seniyagijima nicela imikhuleko ayisebenzi. Hey. You need to create your I created my own vacancy lo engikuwo manje. Yebo. Hayi ukuthi kwakuyipost advertisiwe. Mina I created it in the spiritual realm. Amen. Yafika yeza ku system. uNkulunkulu wababamba ba nominate igama lami. uNkulunkulu yey khurabo seke yazi le ndoda inamandla. uNkulunkulu namandla. Amen. Ngizwa kahle. Namandla uNkulunkulu. Yebo. Wafika vele ngempela umsebenzi. I remember ngibuya ku interview. Ekhuluma nami uMongcwele. It was 70 kilometers drive. Yabona ngathi uma ngigibela itaxini wangena umoya ongcwele. Ngangihlezi nomunye ubhuti la. Ngafika la kule ndawo engiyakuyo irogo lami lalimanzi nte. Sengathi bafike bangithela ngamanzi. Inyembezi ekhuluma nami uMongcwele. Ethi bheka ukuthi uphele kanjani manje emzimbeni. Athi ngikwenze waba yimaster key. Athi bengilokhu ngikulolonga. Wathi akukho noyedwa oyawuphindamelane nawe. Wathi akukho wathi noyedwa. Wathi akukho futhi umnyango oyophinda uvalelwe wena. Wathi I have given you the master key. Yonke indawo la kuvalwe khona. Uyofika uvule. Jesu inkosi. Yebo. Text njalo. Yebo. Kusemnandi. Ngiyazi ukuthi manje uNkulunkulu ungiphila umsebenzi. Yes. uNkulunkulu nabantu bakhe abathi maka abatholile abasebenzise bangabi nakukuthula. Bethi noma sebaqashile mhlambe kungabuza nokuthi simcashe kanjani lo. Secebeni likaNkulunkulu. Khuluma nabantwana bakaNkulunkulu la. Yebo. Okay. Text njalo. Sengiyasebenza manje impilo imnandi. Yes. Ngiyafika ngelinye ilanga nabantu esisebenza nabo. Hayi bathi uthi omunye ubaba ngomunye umsebenzi awuthengele labantu beze ku interview. Uthi thengela lo mama I drink. Ngithi yo mina ngifuna I drink. Lo baba uya insist uthi baba ngithengele I drink. Athi mina ngiyifuna ingcondo yami ithi yo laba bantu bazothi mina ngispy ngoba ngiyacala nokusebenza nabo. Mangiyithathe le mali. U20 can you imagine? Ngawuthatha ngathi uma nguthatha ngufaka la. UMongcwele wa depart same time. Ngawuza umoya kaBaba ungishiya. Ngayeka yonke into manje ngayi toilet. Ngayi toilet ngafike ngakhuleka Nkosi ngicela uxolo. Kwathula nje kwathi du. Hayi ngabuya ngasebenza kodwa inhliziyo yasho uthi wena. So wenze wrong. Wenze wrong. Angithi into yenziwayo vele. Sewenze wrong. Hey. Yebo impela.
ngoba yena yasiguide kulo lonke iqiniso. iqiniso lonke. Yebo. Mangifika endlini ntambama lithi izwe beka ibheki yakho ucolisa. Amaphimbo awafani. Khona iphimbo lika Moya Ongcwele nelinye iphimbo. Nelinye futhi elivele likhulume nje livele lithi likhuluma once uvele uchachazela. Elika Moya Ongcwele likhuluma soft. Yabona liyakuncenga. Thina noma kunje likhuluma sengathi lisho njalo. Noma kunje solunga. Masilungise yabona. Kodwa leli alivele nje li. Ya, likushucakekile. Yeah. Lithi iphimbo beka ibheki namhlanje uyafa. Khuleke. Yo ngakhuleka. Yeah. Lithi mangikhuleka nje vele lingitshele kahle ukuthi namhlanje uyafa. Uyafa ngikhuleke ngivuma izolo ngithi inkosi Moya Ongcwele ngicela ungikhumbuze. Yebo. Naloku engingasakwazi. Athembe kuMoya Ongcwele angikhumbuze. Yeah. Uthi nalena nayo. Nalena. Jo. Ngibele empedeni ngilale. Thema ngilele. Shothi ngangibheke phezulu ne. Ngoba ngathi uma ngilele ngabona phezulu around 1 o'clock. Yes. Ngabona phezulu chamuka ama light awu2 avele athi ahlaba sharply so. La emehlweni ami chamuka phezulu emazulwini. Okay. Avele ahlaba uma ahlaba. Umoya wami waqoqeka wonke emzimbeni. Waphuma. Ngathi uma ngibuka phansi endlini ngabona isidumbu sami. Ha. Babshaba. Washona ngempela. Bengifile vele ngempela. Hayibo. And it was not the first time. Okokucala ngangibulawa uSathane 2018. Okwesibili ngangibulawa ulaka likaNkulunkulu. Yo. Okay. Ngokungathembeki. I could felt the weight, the heaviness yokungathembeki kwami u20 rand. As I was ascending like this, ngiyizwa lento la in a weight, but kunale force futhi engithatha ngenkani. Kodwa iweight le yesono sami engiyela sona esihogweni. Ngithi ngiphezulu lithi izwi yewena. There's no turning back. Uyahamba wena. Cela into ethelelo ubuyele emhlabeni. Ngathi inkosi ngicela into ethelelo ngibuyele emhlabeni. Yangiyeka lento. Yeah. Yathi uma ingeka babshaba ngabuya. Yebo. Ngabuya. Angithi ngiphumelela umoya wami uphumelela. Ngangena la. Uhlangana phansi. Ngathi phaphama. Ngema phansi. Yazi ngangijuluke ngisho ikhanda ngathi bangithele ngamanzi. Kwaba amanzi amathayilisi. Yabona amathumbu ngathi bewengekho. Yo. Yebo. Ukusaba. Uthi ngangifile. Abantu bebezothini unomthi. Mntana kaNkulunkulu olungile, hleza hleka njalo. Hey. Kanti mina ngelanga lami lokugcina angenzanga kahle. Abuye uMoya Ongcwele ethi awungitshele wena. Njengoba nje ngivele ngakunikeza isitulo. Ungenalutho. Ungenalutho. Ngakufundisa mina. Yebo. I qualified you. Ngakubeka lapha. Manje usuhlekisa ngenhlupheko yabantu abami. Ethi ufuna ngikuthathele le mali oyiholayo ngikunikeza u20 rand. Yo. Ethi ngakwenza namanje. Engitshela uma ethi namanje ngayenza lento. Angithi wena waneliswa u20 rand. I can do that. Yo. Wathi ninjani nina? Nihlukubeza abantu bami. Ngoba nina amandla. Umuntu uma elambile ehluphekile nemkhiphisa imali. Ukhiphe emalini. Athi wena njengoba ulapho ukhipha. Ithi inkosi angikhipha ngalo. Athi so why uyenzelani lento? Yebo. Umuntu uma ungafuni kumsiza ungamsizi. Ikakhulukazi abantwaneni bakaNkulunkulu. Yeah. Kuyaziwa ukuthi ayi usibanibani ungamnikeza u50 rand. Babshaba ngisho na ku queue mhlambe uyisecurity. Ufolisa abantu. Yebo. Wangitshela uNkulunkulu yazi omunye umuntu uze la uno20 rand wekujika. So ngenxa yokuthi ilanga liyashona. I prefer ukuthi makakhulume nawe ngoba uyakwazi ukuthi wena awuqeleki.
uma ezothi uyaqela uzothi ufuna imali akukhiphe leyo mali yakhe yokuqina anikeze wena umsize ajike angene kulingweni ngendaba yakho achubeke one athi yekani lento eniyenzayo yebo Nkosi ngicela uxolo babshaba akunandaba ukuthi izwe lithini yes ukuze ufike la ukuze uthole lento le kufuna ukhipha imali akunandaba lokho kodwa uNkulunkulu yena uthi ongithandayo mina uyawugcina amazwi yami yebo futhi aka-negotiate uNkulunkulu yebo akanandaba remember izwi lika baba lithi akukho noyedwa in the book of Romans oyawuma phambi kaNkulunkulu abeka izaba yo vela kekho no excuses no excuses ngiyakhumbula before ngicala ukusebenza uSathane wathi uzongithola ngibona ngisemkhathini ngigcoke kahle irogo lami ngifasa idukwe lami kahle wethi okay kwakungayena uSathane kwakuyinyoka ne ngiva ivoice lapha yaphezulu emkhathini ngimile mina yabona yes lithi ngicela ungijoine likhuluma kodwa liya irritate yabona sengathi ku scratch CD ngathi kufama bhodlo yeah uma ikhuluma nje le voice uyaninengeka ngicela ungijoine yena ngibizwa nangegama ngicela ungijoine nithi mina ngikujoyina kanjani ngingakwazi athi hayi ngiyacela shem akalisho negama lami ngiyacela shem ngiyacela kade solo ngizama ngendlela eziningi ngicela ungijoyine ngicela ungijoyine khuleke kimi ngathi no ngizokhuleka kanjani kuwe ngingakwazi yabona yes uma ngisho njalo ethi hayibo uzofa ngathi mina ngifile yabona yabese iyavela inyoka enkulu inyoka enkulu babshaba angazi ibhasi incane yo ivela iyakhuluma manje khuluma ispirit sayo nami ngikhuluma amalips amavalekile kodwa ngiyakhuluma siyaphendulana ingene emanzini amahle kanjani iyathi ngiyacela bonke bathandaza mina uzoceba ngiyacela ngicela ngathi hey ithi into uzofuhlupheka ngithi hey mina ngafa kudala mina ngisaphili sekuphila uKristu emzimbeni wami ngenkathi ngisho njalo yavele yangiphakamisa kwaba nento engiphakamisa ifuna ukungifaka phakathi emanzini manje kwaba nento engisizayo ngaphumela endaweni remember impilo yakamoya babshabangu awu-control baningi abantu abasayina ama-agreement noSathane in the realm of the spirit without knowing yabona yebo wabe suyafunga ke ngokweqiniso lapha embonweni wathi uzongithola wangitshela ukuthi bonke bathandaza yena mina ngiyofa ngihlupheka ngathi mina ngifile akusaphili wathi ngizokuthola wena uEpost uSathane 100% sure nala ngaphakathi kimi kwasho vele kwathi uzongithola uSathane kanti ke umsebenzi wami lo engiyakuwo sekufuna ngifake i-overall okay i-overall impela ke manje kushuthi awusazofaka iroko or iskate yes remember asikwazi uNkulunkulu uthe owesilisa yebo owesifazana angagcoka isikwesilisa futhi akunandaba ukuthi wena uyisotsha emasotsheni no ayisebenzi lento yayibona ayisebenzi yebo yes umoya ngcwele ungikhumbuze ke uma sengiceda ukusayina icontract uyakhumbula uSathane ethi uzokuthola bekasho ngalento le and kwabanzima ke sengisayinile emva sengiresignile manje bengingazi ukuthi umsebenzi wami ufuna ngifake lento le yabona so akhuluma umoya ngcwele ngenxa yendlala yesikhashana Nkosi ngenze njani ubani uIsau uJacob owanikela ngefa lobuzibulo akhuluma umoya ngcwele kodwa ekugcineni ne ngoba ngathi uma ngiceda ukuthola le story leso uthi manje uzofaka ibhrukwe i-overall usebenze lapha sifake i-overall umthetho usho njalo ngibekisa kahle njengasemasotsheni akuthiwa wena uyisotsha lomuntu wesimame kufuna ufake iskate no uNkulunkulu akaligucula izwi lakhe
ngenxa Yeah. yobuthakathaka bethu akayenzi lento uma ashila ezweni lakhe usho yona lento uma ethi oshadile angadivorce usho yona lento yabona Yeah, yeah. angeke agucuke ukuthi ngoba wena ukulesi simo so uyaligucula izwi no ayinjalo Yebo. kepha ke ngiyakhala manje Nkosi ngiresignile ngapha angikwazi ukusebenza naye inkinga enkulu Yebo. ethi uMongcwele wangikhumbuza indaba yami ka5 years Oh. Hey. Yebo. wangikhumbuza indaba yami ka5 years ngabe seke ngiyawathatha ama-overall ngwafaka emzimbeni Eish. Yeah. lunjalo uhambo lami Yeah. noNkulunkulu uNkulunkulu ufuna sithembeke Yebo. kuko konke uNkulunkulu akalishintshi izwi lakhe to accommodate ubuthakathaka bakho Okusho ukuthi ukuvumela ukuthi ungasebenza lowo 5 years. lo 5 years Okay. engingamazi futhi ukuthi njengoba aqale last year lo 5 years uphelela nini ngoba ikhalenda yethu angithi ayifani neyakaNkulunkulu Oh, Uyabona? Yeah. Oh, but hey, yeah, ngiyabuzwa lobufakazi. Uthe nje ubuqala ngakho indaba nje ukuthi ukhuleke ucele kanti omubi umamela agijime kuqala. Okokuqala nje ngikutholile lapho kumamela ukuthi ubani ophendulayo. Kusase uye yini ophendulayo noma kusuye. Nanokuthi ke hey ezinye izinto njengoba nje imisebenzi ifunwa kangaka bakithi abantu bangenile eish abaningi vele bangene ngendlela eziphuma emaceleni yeah hey ukurepenta nje siyakudinga kahle Siyakudinga. kakhulu umentioneke enye indaba ngicabanga ukuthi izokwenza ukuthi bayibuza ababukeli ukuthi uma uthi wakwaphinde washona okokuqala kwenzakaleni okokucala angithi ngimane ngibona izinto ne yebo ezinye izinto uma uzibona kuba yi-threat kaSathana akafuna sikhulume oh ngiyakhumbula nje lokhu kwango-2018 it was complicated yeah ngoba vele lapho wayefuna ukungibulala ngempela into eyenzakala uNkulunkulu wathi uma engifundisa nje ukuthi vele mina ngingcwele yabona yes uma ngikhomba ukuthi lento le noma ungayibona iyihle kanjani noma ungababona mina ekugcineni ngifuna ubungcwele oh so angithi sengazi iqiniso lonke okokucala nje ngabona ngithathwa ngiyiswa kwelinye ilizwe umfundisi odumile nje ukuthi bebayongi-initiate ngizobuya ngisebenze ebandleni oh ngathi ngikuborder nalapho umoya ongcwele wancaba nami yenzeka lento embonweni yes bangithatha nje kahle yathi uma ihlulekile ke leyo ila khona sebezefuna ukungibulala oh ngazizwa ngingekho right isifuba sami simane sivaleka yes ngiyakhumbula ngibuye emsebenzini ngisizwa ukuthi ish angikho right ngisizwe isifuba siyavaleka ngasho wathi yabona uma ngasangiphila kusasa uNkulunkulu uzoba ngibekezelele ngaba kuleso simo kwathi ngo4 yes 4 am kwavele kwavuleka umnyango wami I was half awake half asleep kwavuleka umnyango wami kwangena abafazi abawu2 yazi abafaka ingubo ezinde nje yeah yabona ama-Muslim ukuthi agcoka kanjani yes agcoke njalo bafike babeka yabona lento ababeka kuyo abantu abafile balanda ngayo yeah bafike bayibeka la bangithatha and uyabona ukuthi angilele mara angilele bangithatha bangiphakamisa okokucala umzimba wami washaya empedeni bangiyeka baphinda futhi okwesi2 bathi mabangiphakamisa kunento engibambayo ngibiyele empedeni okwesi3 ngezwe kunento engena kimi yabona yeah bayiyeka yonke into ngababona baphuma
Yebo. uma beyeka ngawuzwa umoya wami ungena ngenkathi beloku bangithatha shothi bebathatha umoya wami Oh yes, umoya ubuphuma yes, ngaleso uyaphuma, sikhathi. yes, ngiyabona bawuthatha umoya wami baba ish Yeah. kuningi babushabanga Yeah. kuningi lento ingenze ngaconda ukuthi ukufa ungalala so but ufeel it's either ubulewe uthathwe amademoni noma Yeah. ubulewe uNkulunkulu ngoba naye uNkulunkulu uyakwenza lo ngenxa yolaka Yeah. Hayi. Cha, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ngalokho sishalele khona. Hey, asikisi nje ukuthi wadlula ebunzimeni obufana nalobu uyithole sewukhala nakho konke. But ngiyayithanda impendulo kaNkulunkulu yazi nje kaMongcwele. Uqala kubekisele nje story kahle. kahle understand Yeah, us-understand kahle and then so nje that answer yeah. ikhona enye into owangifundisa yona uMongcwele ukuthi ucommunicate kanjani angazi isikhathi siyavuma just Okay. ukubavezela isithombe Okay. uNkulunkulu ucommunicate nawo ngendlela ozo understand ngayo wangitshela wathi uyabona eprimary okay ka grade le ecrash bazoshade like ebondeni bashade ngento ered babe sebathi ired le ne uma usucalile ufunda mhlambe ka foundation bazothatha ichoko ered bo mistress babhale red what color is this Oh, red yeah. ngapha ekudlaleni bavele baba shade kwaba red Yes. bakutshela ukuthi this is a red color Yes. but uma ulokukhula manje uma ubona irobot elithi red lisho ukuthini ingozi Yes. yima yabona Okay. uma kwezinye indawo uma ubona ured mhlambe bazobhala exit ngo red yabona mhlambe babhale caution red means danger yabona Yes. washo wathi nathi ucommunicator nathi kanjalo that is why kwaba nale confusion leya ya last year ikhumbula Yes. Okay. wathi ezinye izinto akavela sikhulume nje uya nge level of your maturity and understanding yabona Okay. Yeah, uma unga-understandanga funa umbuze ufuna until umbuzo uzuzu understand. until uzuze ukuthi Yes. uthini inkosi ungajabule ukuthi hey ubonile lento no buza kahle Ih, and futhi ukwenzela ama example akahle Yeah. uza la empilweni ohambe kuyo njengami ngibekisele ngesikole can you imagine yes, Yabona. yes, into zoyi-understand. into engizoyi understand Hey, futhi nale oyibekayo nje ukuthi baqala bayishade kuqala bese akufundisa. Bese mawusuyongena lapha ko grade 1 lapho bese beyabhala Bathi ready. Yazi omunye ngathi mayesefike lapha athi mina sengiright kakhulu mina sengazi konke. ayikho lento Kanti cha isadlula lento Isadlula. ungajahi that's why kufanele sihlale uNkulunkulu mina engikufundayo kuloko kushoyo ukuthi hlala nje uhambule humble kuningi esingakwazi Yeah, ngoba kuningi. ukusuka lapho ugcina so understand ama robot my ready athi ngime yabona nje uyakhula njalo Yes. emergency yonke lento emergency danger. exit uyayibona danger Yes. kodwa ababhalanga ukuthi danger babeka isign nje Yes, yabona so eh. wena ngenxa ukuthi manje usukhulile uyazi ukuthi hey ingozi yabona Wow. Siyakhula, Amen. siyafunda, siyabonga. Hayi inkosi iqhubekile lokho ikusebenzisa. Ngithini ake ngiphinde ngikhulume futhi kumuntu nje wakamamukela uJesu. Uma ungakamamukela uJesu, leyo nje yona message vele sashiwa nayo. Kufanele silokhu sidlulisile. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Uma ungenaye usesenalo ya ready ke. Yazi ukuyidanger. Usengozini enkulu yabo nje wonke umuntu kahle kahle nje sonke kufanele sitshele abantu abaseduzane nathi ukuthi wonke umuntu ongena Jesu usengozini because uma engafela lapho bakhona abafundisi bayashumayela nabo prophet bafikile basisharela lama messages da aim ekugcineni kwakho konke ukuthi asibuyisane noNkulunkulu sirepente la kumele sirepente khona konke nje sikwenze kodwa sibuyisene noNkulunkulu ekugcineni ilokho nje engingakusho siyabonga kakhulu prophet Nomthandazo Mpanza inkosi iqhubeke ikubusise your last word in short uma ngaba umind nama contact
ngizwile ukuthi last time uthe ucela abakWhatsApp kuphela bangafoni. Yes. Yeah, amagama Namanje egcina. kunjalo. Kunjalo, Eh. kunjalo. Yes. WhatsApp kuphela 0637297491. Yebo. Ngisho nje sengivala ababishabangu. Yebo. uNkulunkulu akagucuki. Akaligucula izwi uku-accommodate ubuthakathaka bethu. Amen. Umile njalo. Yes. Nguyizolo, nguye namhlanje, nguye naphakade. Yebo. Ungafunda ufuna amazwi accommodate ubuthakathaka bakho kodwa ekugcineni. Yilona lo ukhuluma amagama uPaul in the book of Corinthians 11. Yes. If I'm not mistaken, ethi akusiko konke okulungele wena kodwa konke kulungile. Yebo. Yeah. Yes, abantwana bakaNkulunkulu mabavula ingcondo. Yebo. Amen. Amen. Ayiwavala kamnandi. Angisayimoshi. Sinibonge emakhaya, sinithanda nje ngendlela esimangaliso. Inkosi igcine nawe until futhi uphinde ubuye next time. Phinde lokhu uqhamuka nje inkosi ayigcine nje ikuphe nefinance khona kuzobalula ukugibela. Yabona nje yebo. Siyabonga. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.